Lona ngugogo uThoko Mbuthu oneminyaka engama-70. Uhlala nabazukulu abathathu abafunda esikoleni samabanga aphansi iWindy Heights. Iningi labafundi bakule sikole baphuma emakhaya alinyazwa izikhukhula. Ugogo Mbuthi uthi bayalumukela usizo lweminikelo. Ngizizwa ngikhululeke kakhulu ukuthi ngizizwa ngibalulekile. Ngibonga kakhulu uthisha omkhulu wala e-Windy Heights akade esenzela izinto ezinhle. Ibaluleke kakhulu empilweni zey'ngane zethu. My house was flooded, my doors all fell off, and I'm looking after a child that is not my own. Lolu sizo luqoqelwe ndawonye ngabe SABC ngokubambisana nabenhlangano iGift of the Givers. I-SABC in KwaZulu Natal ithathe ukuthi kube umsebenzi wayo ukuthi isize, ifake isandla lapho kunzima khona ey'ndaweni ey'khahlamezwe iy'khukhula njengala eMalukazi. Kukhona abantwana lapha esikoleni that were affected by the floods, and before that they were already struggling, so namhlanje kubonakala ukuthi kungcono ukuthi sisale sesibabhanqa because kade besafara before, so zafika iy'khukhula zenza ama-matters a-worse. Abe-Gift of the Givers bathi kunesidingo esikhulu seminye iminikelo, njengoba kusanezinye izinkulungwane abayizisulu zezikhukhula abangakalutholi usizo. Thulani Msimanga, SABC News, eMalukazi.